Asibelele sikombele uyithanda ligama ngopastor ngithanda ngifike. Fona ke kusongo 9 ekseni kuya 5 ntambama uma ungumlandeli. Fona kusongo 9 ekseni kuya 5 ntambama uma ungumlandeli kuphela. Awungi-WhatsApp, awungithumela ama-SMS, awungifonele nge-WhatsApp. Fona ngomsombuluko ugcine Friday, Saturday ngibhizi isandla ngisesontweni. Ngiyasonta ngaphansi kwethu. Ngiyamangala abantu bengifonele ngamasonto. Fona nje ngo-11 boom ngiyisayoni. Khonze zayoni ngo-11 sisesontweni. Till late ke. Yabona. Indlovu khandiza nazi don't sawona pastor ngikupheke ngikhipha izinyo elipholile. Nake singakusho 1. Ngokujwayelekile uma uphupha amazinyo ebolile kuwuphawu isithatha njengoluhle uma uwakhipha noma lelo zinyo abizinyo elodwa noma amabili oranga uma uwakhipha lawo mazinyo lokho kusho ukuthi kungenzeka uzothatha isinqumo sokuwala umuntu sokulahla umuntu ngenxa yokuthi akasakulungele noma ke uyakuhlupha noma uyakuhlukumeza. Izanga 25 verse 19 ukwethemba ombuluzayo ngosuku lokuhlupheka kunjengezinye laphukileyo. Kuyenzeka uma uphupha amazinyo abolile kube uphawu oluhluma uwakhipha olusho ukuthi kungenzeka uwesule esikhundleni noma emsebenzini ngenxa yeyinkinga nokungagculiseki kwakho kulowo msebenzi. 3. Kwesinye isikhathi uma uphupha amazinyo abolile uphawu oluhle uma uwakhipha lungabe luveza ukuthi kungenzeka kukhona ithuba noma utho ozoluduba ulahle ngemva kokuthi ke lungasakusebenzeli. Kodwa kasibheka nje number 4 ngokwesintu ke uma uphupha amazinyo abolile uphawu oluhle uma uwakhipha lawo mazinyo lawo noma lelo zinyo lelo ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka lisukile idlozi elibi noma lisuke lelo thongo elibi ekade likwembethe wena uma kungukuthi njengamanje umuntu olungisa into yomsamo into yeyidalwa zakho eziwembethe. Yabona. Siyabonga. Be blessed.